Double standards. Oh, what a phenomenon. Have you ever seen a mother crab that walks crookedly and has an audacity to tell its young one or to tell its child to walk straight? This reminds me of a song by Barry White that is titled as Practice What You Preach. A proper idiomatic expression would be put your money where your mouth is. I guess the rationale behind the production of a program called Amabishopi in Channel 157 Moja Love stems from here. The fact that people say this and do that. It would be nice to have family members that walk the talk. It would have been nice to have friends that walk the talk. It would have been nice to have spiritual entities that walk the talk. Sanibonani balingane mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo obhalwe ngu-N.A. Mahaye no-Z.E. Sithole. Sidingida inkondlo ebizwa ngokuthiwa Nkosi sikelel iAfrika. Sizobheka umbuzo omude inkomba uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa yisigqi. Ngaphambi kokuthi siqalise ngicela ukuchaza okulandelayo. Mfundi, inkondlo ngayinye kufanele ibe nezinto eziyisithupha. Kodwa-ke le nkondlo le inezinto eziyisihlanu. Umqondo osobala, ayinawo umqondo ocashile okunombolo 2. Inendikimba nomlayezo, umoya nethoni, isakhiwo sangaphandle esifaka phakathi isigqi nesakhiwo sangaphakathi esingunombolo 6. Ngakho-ke ngimklinye umfundi uma ngabe kule nkondlo le kungenzeka ukuthi kuphume umbuzo okhuluma mhlawumbe ngemifanekiso mqondo bese athi umfundi hayi kule nkondlo ukube beningibuze ngesigqi bengizothi ngithi angithi imfanekiso mqondo isakhiwo sangaphakathi. Isakhiwo sangaphakathi sikhona kule nkondlo. Uzohlulwa yini uma ngabe wazi ukuthi le nkondlo ikhuluma ngani? Umqondo osobala wale nkondlo. Noma ngingathi phela uma wazi ukuthi inkondlo ikhuluma ngani, lokho kuwumqondo osobala wenkondlo. Ukuphinda njengabomu, uma wazi ukuthi inkondlo ikhuluma ngani, uwazi umqondo osobala wale nkondlo, awukho umbuzo yokuhlula, mude mfushane uyoyiphendula yonke. Ake siboneke. Isigqi ngumgqumo omnandi otholakala enkondlweni. Lo mgqumo omnandi wakhiwa izinto eziyisikhombisa. Kulokhu okuyisikhombisa kubili kuphela okwenza isigqi sinense. Izimpawu zokuloba nobude bemigqa. Isihloko sale nkondlo sifundeka ngalolu hlobo. Nkosi sikelel iAfrika. Bathwele baya sisitheka. Ijoka nalo yingcindezi. Ezimbukwini bayabisha. Udondolo lwabo yithemba. Ukholo lwabo luwubhoko. Nkosi sikelel iAfrika. Esihlokweni sale nkondlo kusetshenziswe izimpawu zokuloba ezibizwa ngokuthiwa abacaphuni noma osocashunwa. Abacaphuni bachaza ukuthi lena yinkulumo ngqo.
inkulumo ngqo ibonisa ukuthi kukhona umuntu owayesho okuthile kule nkondlo. Lokho okwashiwo kwavela njengeculo. Leli culo leli aliculwanga ngumuntu oyedwa, kwakuyi-Afrika yonkana. Emgqeni wokuqala sibona ifanamsindo emagameni amabili asetshenzisiwe kulo mugqa. Elokuqala belithi bathwele, elesibili lithi bayasisitheka. Ifanamsindo lapho uba okuyigama lokuqala kuwo wonke lamagama womabili. Leli fanamsindo lenza umgqumo omnandi, lenza isigqi. Uba lona ugqamisa ukuthi kukhulunywa ngabantu abaningi. Uma ngabe uthwele, usuke uthwele umthwalo. Lona-ke kuthiwa unzima ngoba labo bantu labo bebaningi benjalo. Bahamba kancane ngenxa yokukhathala neyokusindwa yilo mthwalo abawuthwele. Leli fanamsindo-ke kusho ukuthi ligqamisa usizi oluthile labo bantu ababhekene nalo. Njengoba sikhuluma ngosizi, sichaza ukuthi isigqi sale nkondlo asizukushesha-ke ngoba phela lana uma umuntu esosizini kusho ukuthi usenkingeni. Uma umuntu esenkingeni, imbongi angeke ithi ihaya lenkondlo ibe ihaya lenkondlo ngokushesha, izozotha. Uma ngabe isizothile sesithi umoya walenkondlo yonkana owokuzotha. Kwazise imbongi lana iyathandaza. Angithi sonke siyazi ukuthi uNkosi Sikelela i-Afrika yiculo lesizwe elingumthandazo lapho kuthandazelwa khona uxolo. Lonke leli binza ligqamisa inhlupheko nosizi. Sitshelwa ngamagama akhethwe yimbongi alandelayo: ijoka, ingcindezi, ezimbukwini, ukubisha, udondolo. Ngoba sonke siyazi ukuthi ubhoko induku ende esetshenziswa ngumuntu ongakwazi ukuzihambela ngoba engenawo amandla. Lokho-ke siyabona ukuthi laba bantu abanamandla ngoba bethwele umthwalo onzima. Ngakho-ke umoya waleli binza owosizi, owenhlupheko, owokuzotha. Ngenxa yokuthi umoya owokuzotha, isigqi saleli binza siyanensa. Okwesibili, yonke imigqa yaleli binza inezimpawu zokuloba ekugcineni. Ngakho-ke isigqi saleli binza siyanensa. Nanoma kuleli binza imbongi ikhethe amagama alandelayo: ukholo negama elithi yithemba, ukugqamisa ukuthi belikhona ithenjana lokuthi izophumelela. Ngithi sonke siyalazi ithemba igama elichaza ukuthi umuntu uyakholelwa ekutheni lento ayenzayo izomphumelelisa. Ngakho-ke siyakholwa ukuthi imbongi yayikholelwa ekutheni lo mthandazo wayo uzoyiphumelelisa. Nanoma kunjalo, isigqi saleli binza siyanensa. Ibinza lesibili, yinkulu inkolo nethemba, kukhulu nokukhamelela, amakhanda agobotisile kwezimvu ezibala linye, ezingemelane nelanga, ilanga elibuka konke. Isigqi saleli binza
siyanensa. Yonke imigqa etholakala kuleli binza inezimpawu zokuloba ekugcineni. Lapha sithola umoya wokunxusa, wokucela. Imbongi isebenzise umugqa wesishiyagalolunye othi amakhanda gobhodisile ukusikhombisa ukuthi ibithandaza. Imbongi yakhetha igama elithi ukukhamelela, ukukhombisa nokubonisa ukuzimisela kwayo nokubekezela kwayo. Emgqeni we-11 imbongi ikhethe igama elithi nelanga, ukugudlisela. Siyazi sonke uma ugudlisela ucashisa incazelo yegama elithile. Lapha imbongi icashise incazelo yaleli gama elithi ilanga. Ilanga lisho imbulunga etholakala esibhakabhakeni ekhanyisa emini, kodwa uma usugudlisela ungalisebenzisa leli gama. Lapha leli gama lisetshenziselwe ukuchaza izinkinga. Ake siziboneke lezi zinkinga imbongi ekhuluma ngazo ukuthi zinjani. Imbongi ithi lezi zinkinga ziqhamuka nxazonke, ziqhamuka yonke indawo. Okufakazela lokhu engikushoyo umugqa we-12 ofundeka ngalolu hlobo, ilanga elibuka konke. Zidlangile izinkinga, yingakho imbongi isebenzise uphawu lokubabaza ekugcineni kwaleli binza. Ibinza lesithathu, imilomo iyizigidi, iphimbo labo lona linye, izwi labo lingumqukuthu, abezinhlanga nezilimi, bathandaza ngamoya munye, Nkosi sikeleli e-Afrika. Okugqamile kuleli binza ukuthi imbongi ikhuluma ngabantu abaningi. Ikhethe amagama alandelayo atholakala emgqeni engafani ukufakazela lokho. Elokuqala izigidi, elesibili abezinhlanga, elesithathu nezilimi. Ake sizibuze umbuzo, benzani labo bantu abaningi? Impendulo, bayathandaza. Uthini-ke umoya waleli binza lonkana? Owokunxusa, owokuthandaza, owokucela kumdali ukuba abusise i-Afrika. Ibinza lesine, isaho enhlonhlweni yezwe, senanelwa eziqongweni, senanelwa ezigodini, simumethwe nayimifula, sifukulwa nayimimoya, sifukulelwa kuyindlebe. Isigqi saleli binza siyanensa. Sibona ngezimpawu zokuloba ekugcineni kwalowo nalowo mugqa okhona kuleli binza. Siphinde sibone nomoya wokunxusa. Leli binza nje ligqamisa into eyodwa, ukuthi umkhuleko ufinyelela yonke indawo. Umbuzo esingazibuza wona yilona, kwenzekani uma ngabe umkhuleko walesi sizwe ufinyelela kuzo zonke izindawo? Impendulo ithi, lesi sizwe siyahalaliselwa, yingakho imbongi ikhethelela gama elithi siyenanelwa. Ukukhombisa ukuthi lesi sizwe senanelwa nxazonke, imbongi ithe eziqongweni, ezigodini. Sihalaliselwa nje lesi sizwe kwenze njani? Ukuthi phela nemifula iqukatha lesi sizwe isenze saziwe. Nemimoya iyasiphakamisa lesi sizwe. Sizwakala sisinda, yingakho imbongi ithi ukufukula
Kodwa nanoma kunjalo imimoya iyasiphakamisa lesi sizwe ukuze imikhuleko yaso ifinyelele kuye umdali. Ngakho-ke lapha siyawuthola umoya oxubile, siyawuthola umoya wokuzotha, wokunxusa, siphinde siwuthole umoya okhombisa injabulo ngoba phela kusetshenziswe amagama alandelayo: senanelwa, simumethwe, sifukulwa. Balingani bami nane bafundi, isigqi saleli binza siyanensa. Ibinza elilandelayo: baphuhle phezu kwendumalo, nanxa ubusuku bubude, balindele indonsa nekhwezi, nanxa ubusika bubude, balindele umfumfu nolwezi, Nkosi sikelele Afrika. Isigqi saleli binza siyanensa. Imbongi la isivezela ukuthi nanoma laba bantu behlupheka, ithi baphuhle phezu kwendumalo. Leli gama elithi la baphuhle lisho ukuma unganyakazi. Nanoma kunjalo kungathi isimo sabo asiguquki, kodwa balilahlile ithemba. Yingakho imbongi ithi balindele indonsa nekhwezi, balindele umfumfu nolwezi, okukhombisa ukuthi balindele inguquko okuhleni, banethemba. Ibinza lesithupha: bayahlangana behlakazwa, bayehlukana behlangene, bayakhuluzana bemunye, bayahlaselana bemunye, bamemeza ongabonwayo, ongabenza babe yimbumba. Kusukela emgqeni wama-30 kuya emgqeni wama-35 imbongi isebenzisa amagama amabili. Igama ngalinye linemvumelwano siqalo efanayo. Buyela enkondlweni yakho. Leyo mvumelwano siqalo yenza umgqumo omnandi, isigqi. Le mvumelwano siqalo igqamisa uqhekeko phakathi kwalaba bantu abathandazayo ukuthi ababoni ngaso linye. Ngaphandle kwemvumelwano siqalo efanayo emgqeni ngamunye, siphinde sibone i-oxymoron eveza ukuthi abukho ubudlelwano phakathi kwezizwe. Isigqi saleli binza siyanensa. Ibinza lokugcina: zoba yisisi zinyembezi, zohwamukela emafini, zoshoqongana zibe yifu, ifu liyophenduka umvimbi, kumile ithemba elisha, izwakala imithandazo, Nkosi sikelele Afrika. Imbongi la igqamisa ithemba elisha, ithi kuzophela ukugeleza kwezinyembezi. Yingakho ithi kuloya muqa wama-37 izinyembezi ziyoba yisisi. Phela isisi isitimu angithi. Imbongi bese iphinde ithi ziyohwamuka lezo zinyembezi lezo. Kodwa uma sezihwamukela emafini, zizokwenza noma zizophenduka zibe yimvula, zilethe umvimbi okuyimvula enganqamuki. Uke wezwa uma kuna imvula abantu bathi these are showers of blessings. Ichaza lokho imbongi ukuthi imvula iyisibusiso ngoba iletha ithemba elisha. Akusho mina, kusho imbongi uqobo lwayo. Buyela enkondlweni yakho emgqeni wama-41 kumuqa noma ulayini ka-41. Imbongi ithi kumile ithemba elisha. Kuleli binza sithola umoya wokunxusa, kodwa-ke lo moya
uhambisana nenjabulo. Ngivumeleni balingani bami, ngivumeleni bafundi ukuthi ngithi kuleli benza sithola umoya oxubile, sithola umoya wokuzithoba, wokunxusa, kucelwa. Kodwa-ke kuloku kunxusa lokho kunenjabulo phakathi ngoba sekumile ithemba elisha, ngoba iyeza imvula enganqamuki, ngoba ziyeza izibusiso. Nanoma kunjalo, isigqi salenkondlo siyanensa, isigqi saleli binza siyanensa. Mlingani wami nawe mfundi, uma sibuyela nje ebinzeni lesine, sibona ukuxhumana siqalo. Ebinzeni lesihlanu sibona ukuxhumana siqalo, okuletha umgqumo omnandi, okwakha isigqi. Balingani bami nane bafundi, angithi bese sichazile ukuthi lamagama lawa achaza ukuthini. Sengicela-ke ukuthi-ke njengamanje ngime lapha. Ungakhohlwa mfundi, ungakhohlwa mlingani ukuthi usubscribe kunamashaneli amathathu. Eyokuqala ithi isiZulu File The Chat Room, eyesibili ithi isiZulu The Curriculum Breakdown, eyesithathu ithi isiZulu Grade 12 Intervention. Nisale kahle, niyathandwa.